KwabaseKolose isahluko sesi-3 siqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Ngokuba nafa, ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu engukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni, ubufebe nokungcola nokuhuheka nokukhanuka nesangabe okungukukhonza izithombe, okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu, ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho. Kepha kalokhu nani manilahle konke lokho, ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelani amanga, lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe, nembathe omusha owenziwe musha abe nokwazi nokomfanekiso walowo owamdalayo. Lapho kungekho mGreki namJuda, ukusoka nokungasoki, owezizwe noma umSkithe, isigqila noma okhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke ukubo bonke. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa nokuzithoba, nobumnene nokubheka kade, nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye njengokuba neNkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Kepha phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Ukuthula kukaKristu makubuse ezinhliziyweni zenu, enabizelwa futhi kukho emzimbeni kunye, futhi yibani ngababongayo. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga. Konke enikwenzayo, noma kungezwi noma kungokomsebenzi, kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Bafazi, thobelani amadoda enu njengokufanele eNkosini. Madoda, thandani omkenu, ningabacasuli. Bantwana, lalelani abazali benu ezintweni zonke, ngokuba lokho kuyathandeka eNkosini. Boyise, lingabathukuthelisi abantwana benu ukuba bangadangali. Zinceku, lalelani ezintweni zonke labo abangamakhosi enu ngokwenyama, kungengokuthenga amehlo njengabathokozisa abantu, kodwa ngobuqotho benhliziyo niyesabe iNkosi. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kungathi kwenzelwa iNkosi, qha abantu. Nazi ukuthi niyakwamukela umvuzo wefa eNkosini. Khonzani iNkosi uKristu, ngokuba lo owenza okungalungi uyakwamukeliswa okungalungi akwenzileyo. Akukho ukukhetha umuntu.